Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane akwaziwa ukuthi kuyophela nini unyaka abantu ke bedefender umntaka Mashandu la ubegila izimanga njengoba bonakala-ke ngena-ke naloko kuthathwa njengesinqanda mathe-ke sakhe kwezomculo intokazi-ke lapha-ke uMaho ungene lapha-ke engomeni noma ungene kwi-performance kade uyazi ngalesi sikhathi-ke becula-ke ingoma abake bayikhipha-ke bobabili lapha-ke Mabhinca ngisamile selingamane ningisole kwale khona bakithi hhayi bengisama nami cha lezi insizwa-ke noma-ke umthandeni-ke nale ntokazi-ke bashaya-ke ezibuwayo kwaze kwafika la khona bebambana-ke ngokhisi kanjalo-ke futhi beshintshelana-ke nangamajakhethi ubonakale kumthandeni-ke ethatha ijakhethi enikeza kuMaho kanjalo-ke noMaho wathatha-ke ijakhethi wayinikeza kumthandeni i-performance-ke lena selokhu kukhulunywe ngayo njengoba kusabathe uyehliwe enyuke enkundleni zokuxhumana kukhalwa-ke ngabo bobabili baphinde futhi bashaya-ke nengoma entsha ceke enezinsimbi ikhona khona lapha phakathi.
Impela cha yazi yayinhlo into yezingane. Umthandeni kubekade performa noma wo engomeni ke yabo ethi ke ilalilali kunjalo nje ke. Kanti ke isikhathi ke sokuthi siyo defender njengamanje. Abalandeli ke baphume ngeinkalo bekade kibambeleke lo mcimbi kaBaba ke uNalo. Abaningi bathe mangabe ke beswe izinsimbi zikaMthandeni bathi no sesijwayele izinsimbi. Thina sizifakela thina kamagama. Nembala ke baqalile kabantu ke ba defender baqhathanisa njengenhlala yenza basho ukuthi lezi insimbi zifana ke naziphi kuzokhumbuleka ukuthi na unyaka kophelile abanye ke izinsimbi bathe ngeze Paris namhlanje ke bathe ngeze eGushi akwaziwa ukuthi ke lokhu kudefender kuyoze kube nini kuma hope into wabonga ke lapha kuMthandeni wathi yena uyaqala ukuthi ke ingoma yonyaka kuze kuphela unyaka lokhu ke trendile uthi ingoma yonyaka yena ujwayele ukuthi ivele nje ke beyigcine ngosuku lapho okunqanyulwa khona unyaka kube ukuthi kuphelile ngaleyo ngoma uthi kodwa ke lena namhlanje mangabe ke ike yangena noma ke yadlalwa ke stage abalandeli ke bayicula ke njengoba ke injalo kusholo kuma interview bekade nje ke lapha ke nawo kanti kuMthandeni ubeke sezidlala izinsimbi ezintsha nazi sithokozela Okamela uthi 4 phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane